Umbathi uthe ngizolobola itshitshi noma ifubhebhe. Uthe usithume sizolobola itshitshi. Siyabonga-ke uma ingane yethu ibisazigcinile, ngoba uma izinkomo zizafohla ngeke siyibize Impela sitshelwe kanjani. wethu usifuna induma yakhe lo mqhoyiso kanini uqala bezikhona kulezi abantu bemeza ngazo. Impela esiqale ngayo neyokugcina inkabi izokanye. Uma ngabe kuyinkomo esiyezala kobe ingane yami ngibulele nethuka akulona igcuma suze leli ufunga bakwethu Esingeke sikwenze lokho. Yikho njena sithenga sithola. Kodwa ikhona zona lezi nkomo esibayeni noma nibala amatshongoyo Sigcina isibaya khathala.